Ngiyabonga ukuthi sesaphelela sonke senifikile lana na yeka benikwenza emakhayeni ngaphambi kwamhlawumbe siqale sijule kakhulu inkulumo zanamuhla lokwenzakalana hlahlizo lamtshela ngokuthi umayo sinathola kaMankayoni wathi sikhuluma kanani lo group le athi akude sikhulume ngazi inkinga njengoba inenkinga wona nompholana uyangithuka ngibizana ngamagama ngimdala ungibuza umfundiso lini ayikho ngoba angivali soqhubekela phambili ofisi kodwa mina ngiyimthanda umama hayi bondoda uyamthanda ngiqinisile mfethu inkinga akabuyi ngokuthanda abafana bathi umzamo kanti ngamalanga izolo ngicisha nje ukubulalana nilwa ngoba ukuthi uyamthanda kanti yikho khona lokho mfethu inkinga akabuyi yabona manje president simlimaze umfana bathi umzamo uyibambe lapho mana ngamatshe phela asizange ukuzulu la mfowethu sokhuluma nje so ungezi nje ngodlambe ayifuneki omnani ufanele ukuthi amariye kwa kodwa phela urola tawo ngena mnganami ngena ngena phandle okay ngena manje ngimafisa cela ukuthi ucabangisise into le esho umfo ngoba umuntu uthi uyakuthanda uyayifela ngabusana lengxabano bendinayo izolo mawukuthi mhlawumbe beqala ibigcina ngeke saphinde yenzeke phakathi kwenu babili bafowethu hayibo kanti kumele yenze nomnye umntwana amisho yamuza ukuthi abamthandi khona umfundisi lo yiwe mina guys ngayazi izolo kube nento yenzakile wena nje uzonginyanyisa wena hayibo lento ngayo la hayibo ukhuluma ngani ngifuna imali yami wena uzonginyanyisa la kwamele ufuna nawe futhi manje angazi mina bhuti ukuthi ukhuluma ngani mina ngizele imithi sokuba late hayi ngifuna ukwenza isilimo enhle kuba ngangoletayo lapha phakathi kwenu yini ubana ngoletayo lapha yini nangisana ngenza isilimo ni umbuso manje yini into awenzayo Zike beze bhedana 500 kodwa says acela ngakhuluma kanjani abantwana sengaze ukufa umuntu sengaze ukufa umuntu ngenxa yothando yaza kukholula umuntu umthanda kutshela ukuthi uthando luphelile kodwa impilo kumele qhubeke yaza kukholula Sambona futhi Kunjani? yebo hayi ngidlula nje kodwa benesifiso sokubuza something Hayi khuleka ndoda buza. ngikubuza labo sisohle about Buza Nsizwa. ubuzani chocolate uyazi ngithi hey ufuna ukubuza my chocolate ingudu lahleka lo mama Kuye uzomthola nje umchocolate just nje ukuthi uqinisa amagama lo nje uziphethe Hayi ukadini etheni ukhuluma nanga umuntu usenkingeni ufuna ukubuza nje nomuntu sengitshela amagama manje buza Nsizwa hayi cha sengi right ngidlula mina futhi izakwenza
Uzobona. Hayi Kodwa le nto eniyenzayo yini ngempela ngempela? Usizo nangu ngizomtshela ukuthi aqinisa amagama. Sibambile. Sibambile. Sazibuka kafika. Manje wena ke uzoyenza kanjani yonke lento le ngoba sekuyibese manje? Eski no mina eski nginofuna kamzamo. Mpheke inki. Le ufuna uyicabangisise yonke lento le. Le kwamele uyicabangisise. Mpho yomsamo. Uthanda ngokwanda. Like uyawathanda ngokwanda. Ngiyakutshela ufuna into advice samjolo wena. No. Sibiyalo. Asomocho ngiyakampela. Khazakhala. Abafana bazosibula phela uphila uthanda ukanyesi uphila yakhaba ukanyesi ngiyakutshela manje ngiyakuyena bahatha manje Izio yakho Sandro sacela ungiphe isikhathi. Ngiyaqinisa ukukhuphela umoya indaba yezona. Angazi bengenziwe ukuthanda yabona. Manje angazi ukuthi indaba engishoyo. No, Monk, I mean, yeah, Monk. No, ako hindi ako batla kaya. No, it's fine ako. Hindi na. Monk man. Oh, so feel like you can't give on. No, it's fine. Why you kwata? Why you kwata? Ngicabanga ukuthi ubani isilima phakathi kamnandi. Ubani ngibonetela kimi. Yabona nini? Okay. Imali ikhuphula manje seku600. Yini imali yakho ke? Oh, wena uthuli kodwa yazi ukuthi angikweleta. Why manje seyikhuphula ngo100 rand? Le 100 wena, le 100 rand ngikhuphulayo ukuthi wena ungenza isilimo. Hayibo. Isilimo kubona la ukuthi angikweleta. Sonke umuntu ozoba isilimo wena. Ngiyala ngiyathi. Wena. Mama benza ngalo. Awukhathise ukuphela abo bana. Ngiyachayiphendula na. Awungene endlini. Ngiyungiyisa. Ngene endlini. Kodwa mama ukhofela. Wena nkanyazi ngizokushaya. Nginakho ukuthi uthanda ukungenza umngane wakho. Awushone khona ngiphambi phela. Bese ngisakaze ngempama. Nina, bazakalani? Ngisamini. Ha? Andabe. Yes, sis. Bengicela Sibonisa, bengicela Sibonisa, Bona silenga. Ashawe le bari phela. Ayiboni. For eyes. Intombi yakho lo mfundisi. Ngeke amthola kanye zabe, sabangushiwa. Siyaphela nawe. Siyalenga. Angazi. Asambe. Siyalenga. Yaba.
Awuphila. Yeah, Ya. right. Ngishaka. Manje kwangcola la ngaphandle ngingashanela mhlambe. Ngoba yanetha nezulu. Yaphila mntanami. Awu yebo ma. Yaphileka kodwa. Siyaphileka. Hayi ngiyaphila nawe. Ubona kungcolile nje la iklini nje ubona kukanje. Nangu ubese labangani bakhe ababhedayo. Adakwa nje kwaba kanje. Hayi ma, ayo. Phela ufana nakhasi. Oh, angizokuvakashela bengithethile incwadi la ibe official by 266. Singayifunda mhlawumbe. Okay, ngathi ngizoyithanda ke le. Ngempela? Oh, ngangena. Ya, ngangena. Yeah. Okay, konje sengivule page bani? Page 15. Oh, how to stop drinking and smoking. Okay, interesting. Ngikanyeni yazi khona engifisa ukutshela phambili ufunde. Cha phela uzotshela masiqeda ukufunda. Come on. Sithi umfundi la. How to stop drinking and smoking. Here are some tips to stop drinking. Identify why you are drinking. Set your limits and track your drinking. Hayi qhubeka Nkanyezi. Khona le party leni engifuna ngiyithandayo. Hayi phela mina sengikhathele. Hayi khuluma bofuna ukuthini? Oh. Yazi Nkanyezi. Kunesikhathi yazi kahle khona into engifuna ukutshela yona. Kunesikhathi ngizizwa ngalendlela leyo. So ngingasithuli isikhathi kahle ukuthi ngitshele ukuthi ngizizwa kanjani. Kodwa njengamanje imizwa yami ngikomba kuwena ngempela yabo. Ngikhonzile Nkanyezi. So namhlanje ngithi ngithola ngithuka ngifuna ngizizwa kanjani. Hayi phela ayikho lento yakho ngokufuna ukulala. Yo, ayi angikhathele. Ayi athi ngolala. Nami dala ngizama ukumisa ukuthi wena mfana abekuleka. Futhi ngihlezi ngikuthanda mntana. Ayitshela naye ke ma. Awuthule wena. Hayi cha mama. Kulungile mama. Ngicabanga ukuthi nizosala kahle. Awuzohamba kahle nami. Nkanyezi usale kahle. Mama nisale kahle. Hambe kahle nami. Ngiyabonga. Angithi mina ngakuthanda we, wadlala imizwa yami ngakuthanda we, wadlala uthando lami ngakuthanda we, wadlala imizwa yami yo. Sekusele ukuthi ngabe uyangithanda, mina ngidlulile lapho, angithi sekusele kuwe. Cela ungitshele iqiniso dali, thando lakho lisabonakala.